of 2 Kings chapter 6 verse 11 to 17. Amakhosi esibili isahluko sesithupha indimana yeshumi nanye kuya endimaneni yeshumi nesikhombisa. Siyabonga kakhulu kunina nonke participate into this program faithfully ngendlela ezahlukene imthandazo nako konke okunye enikwenzayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Bonke abakhona kule nkonzo namhlanje siyabonga ukuthi nikhona. Let's all stand and read amakhosi esibili isahluko sesithupha indimana yeshumi nanye kuya endimaneni yeshumi nesikhombisa. Amen. Inhliziyo yenkosi yase-Aramu yayiphethwe yiqhweshwe ngale ndaba. Yabiza izinceku zayo yathi kuzo, ningengitshele yini ukuthi ngobani abakithi abavuma inkosi yakwa-Israyeli na? Enye yezinceku zayo yathi, hayi inkosi yami, Nkosi, kodwa u-Elisha, umprofethi wakwa-Israyeli, uyayitshela inkosi yakwa-Israyeli amazwi owakhulumayo ekamelweni lakho lokulala. Yayisithi, hamba ubone ukuthi uphi ukuba ngithumele ngimlande. Watshelwa ukuthi, bheka useDothani. Wathuma khona amahashi nezinqola nempi enkulu. Bafika ebusuku bakaka umuzi nxazonke. Isikhonzi somuntu kaNkulunkulu sesivukile ekseni saphuma bheka impi namahashi nezinqola yayiwukakile umuzi. Yayisithi inceku kuye, maye Nkosi, sesiyakwenze njani? Wathi, ungesabi ngokuba abanathi baningi kunababo. U-Elisha wakhuleka wathi, Jehova ake uvule amehlo ayo ukuba ibone. uJehova wavula-ke amehlo aleyo nceku yabona. Bheka intaba yayigcwele amahashi nezinqola zomlilo nxazonke zakhe u-Elisha. 2 Kings chapter 6 verse 11. Aram's king was extremely upset about this. He called his officers and said to them, tell me, who among us is siding with Israel's king? One of his officers said, no one, my majesty. It's Elisha the Israelite prophet who tells Israel king the words that you spoke in the presence of your bedroom. He said, go and find out where he is. Then I send men to capture him. They told him he is in Dothan. So the king sent the horses and the chariots there with a strong army. They came at night and surrounded the city. Elisha the servant got up early and went out. He saw an army with horses and chariots surrounding the city. His servant said to Elisha, oh, no, master, what will we do? Don't be afraid, Elisha said, because there is more of us than they of them. Then Elisha prayed, Lord, please open his eyes that he may see. Then the Lord opened the servant's eyes, and he saw the mountain was full of horses and ferries and chariots around Elisha. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwemibhalo yakhe engcwele ibandla lithi amen. Sihlala phansi. uElisha uma ekhuluma noGehazi uthi, Gehazi, ungesabi ngokuba abanathi baningi kunabanabo. Ngifuna nje ukuthi sithathe singayijahanga eyokuthi everything is possible to God. Konke uNkulunkulu kuyenzeka. Icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho akwenzeki nangelilodwa ithuba
ukuthi kube khona okwaziyo ukulivimba. Umuntu ongalivimba wena uqobo lwakho. Ngithi sizwana bazalwane. Ngoba ukuli accessa noma ukulibamba kudinga ukukholwa kwakho uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Icebo ngempilo yakho abanye bangalichaza ngokuthi yilento ehlala kuwe ibe into esibiza ngokuthi ingcinapi yakho, ila uNkulunkulu athi mayikubuka akubuke ukhona. Ngithi sizwana bazalwane. Sonke mangabe uNkulunkulu esibuka usibuka sisezindalweni asidale wasidalela ukuba sibe kuzwa. Ngithi ngiyangizwa bazalwane. Akekho noyedwa umuntu okhona emhlabeni ongazange uNkulunkulu amdale abesembona esendaweni thizeni. Leyo ndawo indawo esiyayisithi indawo la kufanele wena uphelele khona, ngoba mawufika khona izinto zakho ziyobe sezenzeka ngendlela eyahlukile. Angithi ngiyangizwa bazalwane. Sonke njengoba silana njena akusiyena kuphela uJeremia ngawazi useyihlwile isika mame ngakwenza ngabe sengiyabeka ukuthi ungumprofeti. Kodwa sonke njengoba silana kunaleyo nto ethi uNkulunkulu wasazi abantu bengakasiboni, wasazi abazali bethu abamama bethu bengakasizwa kwayisesizalweni noma kwayisemizimbeni yabo noma kwayisesiswini sabo ngokushoda kwamagama bengakezwa ukuthi sikhona, kodwa uNkulunkulu wayesazi ukuthi ukhona futhi ukwazi ukuthi ukhona wabese ebeka kuwe ingcinapi yakho. Wangakhathazwa ukuthi lo mama akubeka kuyena nabona kuye uphila endaweni enjani, usesimweni esinjani, wena baqhamuka emndenini othi mangabe uthi uyabheka wena usuqhathanisa neminye imindeni bese uthi lo mndeni wawuhlupheka. Ngiyaye ngithi mina sengibonile manje ukuthi ayikho imindeni ehluphekayo, ukuthi kukhona eminye imindeni ecobele ngaphakathi. Ngiyangizwa bazalwane. Leyo mindeni uyibona ngabantu abaphuma kuyo ukuthi icebile le mindeni, ayihlupheki, ayiswele, ayintuli, ukuthi ukuceba kwayo bekukulo ophume kuyona. Ngiyangizwa bazalwane. Oyini investment yakhona beyenzeke yangabi investment eqhamuka ngokusebenza kukababa noma kukamama, kodwa kwaba yinto efihlwa emntwaneni ozaphuma khona. Ngiyangizwa bazalwane. Imindeni eminingi oyibona kungazi imindeni ephumelelayo nephumeleleyo namhlanje bathi mangabe besho umlando wabo. Omunye athanginaba abazali athi bangishiya ngisemncane, athi omunye ekhaya sasihluleka kwakudla, ubese uyabona noma babehluleka kwakudla kodwa uNkulunkulu khona wayeyifihlile kubo behluleka ukuthola ukudla. La uNkulunkulu akuvezele kona efuna ukugcizelela, angeke uhluleke ukufinyelela kukho uma uhamba noNkulunkulu. When you are thinking about your destiny, most of the
uyayisaba uzibuza ukuthi ngingayenza indlelo ngifuna ukuzothi kuwena ungayenza ngokwamandla kaNkulunkulu nangokuhlosa kukaNkulunkulu ngoba sonke siba yilokho uNkulunkulu asidalile basibe yikho siba yikho uma singazubala ngiyangizwa bazalwane njalo mangabe ufikwa ingcinapi yakho ingena kuwe uyayube novalo ngoba uyayuthi mawubheka yona ubheka isimo ophila kusona ubona ukuthi kunjengempumalanga nentshonalanga kodwa ngifuna ukuthi wena noma ngakubona wena kungazi ukuthi ngeke kwenzeke vele emntwini kukhona izinto ezingenzeki kodwa lezi ezingenzeki kumuntu ziyenzeka kuloNkulunkulu omkhonzayo ngisiyezwana bazalwane. When you see yourself when you can't reach there, you must not behave like a defeated somebody. But you must say, but me with God I will reach. Mina nginoNkulunkulu ngizofika. Ngoba noma ngabe kubukeka sengathi kimi ngeke kwenzeke, kodwa ulo engihamba naye odalile izulu nomhlaba kuyenzeka. Ngiyangizwa bazalwane. We are still waiting for abantu abazoze bathi singaze sifike khona sesigaqe nangamadolo kodwa ukuya kwizingcinapi zethu yila sizoya khona. Ngiyangizwa bazalwane. Abantu abanjalo kababuze malini abasho ukuthi ngeke into yami iphumelele ngoba anginamali baye bathi ngoNkulunkulu konke kuyenzeka. Amen. Alibonga igama lenkosi. Banyakaza singeke into eziphathekayo anyakaziswe ukuthi mkhulu ongakimi kunalo osezweni lo ngakimi wazi konke ngendlela okumele ngihambe. 2 Kings chapter 6 verse 17. Uma ngabe uqala ngasekuqaleni lengxenyana ikhuluma ngenkosi yase Aram. Kodwa futhi moyaphezulu ikhuluma nangenkosi yakwaIsrael. Inkosi yase Aram nesizwe sayo babe abantu abangawuthandisisi kaIsrael. Ukuthi babe uzonda. As a result babefisa njalo ukunyakazisa. Kodwa inkosi yase Aram ngifuna ukuya kulento ethi uElisha esendleleni yengcinapi yakhe esemsebenzini uNkulunkulu amnikeze kona kwaba khona izimpi. Angithi ngiyangizwa bazalwane. Mayibanyakazisa isithi inkosi yase Aram no kukhona inkinga engiyibonayo sengathi kukhona phakathi kwethu abazimpimbi abahamba bayokhuluma enkosini yakwaIsrael uma ngabe sike sasho utho bese kuthi phakathi kweinceku ayeyibiza njalo athole uqondiswa noma athole ukuyalwa noma athole iinformation uqhamuka inceku eyodwa ithi no nkosi akunjani ukhona indoda ekhona kulela lizwe le ndoda ikwazi ukutshela inkosi yakwaIsrael into noma ngabe kuthiwa uyikhulume usekamelweni lakho lokulala. Abazalwane ngiyafisa sengathi singafinyelela ezingeni where all of us siba ne-understanding ukuthi lento ekuthiwa izipho zikamoya ongcwele zisebenza kamnandi kangakanani uma sonke samukela
ukuthi uNkulunkulu ukhona akunikeze yona, ukhona akunikeze yona, ukhona akunikeze yona. Uthi no, akekho umuntu ohambayo ayosho. Kodwa kukhona indoda lapha, indoda ewumprofeti ekwazi ukubona nokuzwa izinto ezikhuluma usekamelweni lakho lokulala. uNkulunkulu akasize ebandleni lakhe sibe nabantu abanodlebe lokuzwa izinto ezikhulunywa. Lona mayifika nje la enkonzweni avela kubambe ngesandla, ngiyanikela ngeoffice lami akubambe ngesandla abe sethi wena uthi izolo, wena kade usendaweni ethile izolo, wena uza kanjani la ngoba kade wenza ukuthi nokuthi. Ngiyakusho bazalwane, abantu esithi mangabe sithi siyakhuluma sithi abantu abakwazi ukuhlola omoya, singabi yibandla nje elingakwazi ukuba nabantu ababahlolayo omoya, ngoba ekuhloleni omoya nasekuzweni izinto ezibenziwa abanye uyakwazi ukuthi njengebandla nilekelela abantu bangaze bahamba ibanga becabanga ukuthi abaziwa kanti bayaziwa. Ukhona indoda, le ndoda lena ivele ikhulume yonke into ekade uyikhuluma. Lithi iBhayibheli wabesethi inkosi yaSaram, no aningitholele yona, ikuphi nendawo? Eyithanda lethi ikuphi nendawo aningitholele yona. Babesethi igama bathi no ilapha eDotham, angithi eDotham, ilapha eDothani. Abantu abaningi bayazi ukuthi kukhona izigameko ezimbili mawuzohlanganisa nalesi lesi sikusona, kodwa kukhona esokuqala esenzeka endaweni ekuthiwa iDotham, ila kwafakwa khona uJoseph wafakwa emgodini. Ngiyangizwa bazalwane, wathi mangabe efakwe emgodini uJoseph, ngifuna uyilalele kahle, mayefakwe emgodini uJoseph ngenxa yephupho lakhe, uNkulunkulu kwasho ukuthi noma phila ukhona usuke khona. Lithi iBhayibheli wathi efakiwe uJoseph emgodini la eDotham, mayeqeda kufakwa uNkulunkulu wabese inyakazisa enye yenhliziyo yabafuyo omunye wabafowabo ukuthi akathi no umfowethu ngeke kulunga ukuthi aphelele emgodini omnyama ongena nasimkhiphe. Angithi ngiyangizwa bazalwane, akekho omunye umuntu wayengaba nalo umqondo ngaphandle komuntu olalele uNkulunkulu, ngoba kwabaziwa ukuthi at the end of the day Joseph must be in Egypt so that ezokwazi ukuthola ukudla ngelinye ilanga. Ngiyangizwa bazalwane, wathi no asimkhiphe. Ubani wathi asimkhiphe? Wena ungabona sengathi umfowabo uJoseph kanti uNkulunkulu ungene kumfowabo uJoseph wathi no benze ukuthi bamkhiphe. Ngiyangizwa bazalwane, andisigameko sesibili lesesikusona namhlanje. Elithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwaqhamuka abantu bazungezela indawo, bayizungezela bephethe lokhu uhlobo lwesikhali, bayizungezela indawo kanti bazungezela nje kukhona umprofeti kanye nenceku ahamba nayo. Ngifuna ukuthi ngize la manje ekutheni ngesikhathi beyizungezela indawo, inceku yangenwa uvalo, yangenwa ukwesaba. That's where we should be. La sazikhona ukuthi noma ngabe yini sibonayo, noma ngabe sibabona bengakanani abamelene nathi, kodwa asibokwazi ukuthi baninga bangakithi kunalabo abamelene nathi. Amen. Ngiyangizwa bazalwane? Amen. Uma unoNkulunkulu nje, yabona sesithi thina eyedwa,
izingelosi ezimphahileyo eziyizigidigidi azathi kumaHebheru anizanga nje la endaweni elulazekile, but you've come to the Mount Zion la kugcwele khona izingelosi eziyizigidigidi. Angisizwa lokho. Wherever we are, noma ngabe ungasibona sibabili, noma ungangibona ngingedwa, kodwa akukho kungangehlula ngingedwa emehlweni abantu, ngoba ukuba wedwa emehlweni abantu akusho ukuthi wedwa. Kuthi bona babona umuntu oyedwa kanti ababoni izigidigidi ezimhaqileyo. Fear not. Fear not. You'll never succeed in this life if you take fear to be your partner. Amen. Musu kwesaba. Noma ngabe kuthiwa yini kwesabisayo. Ngelilanga lithi umfana omncane uDavide wafika indoda ende, indoda enkulu, indoda ephethe ikhali abiza ngokuthi uGoliath. Kodwa wafika egcwele amandla. Niyakizwa bazalwane, ekubuzelwe umoya kaNkulunkulu kwaphela ukwesaba. Wathi yini yona le? Esho kukhona abafowabo abadala kunaye bemela mangabimeza. Kodwa wafuna ethi mina nginikezwe umoya wamandla. Umoya wamandla. Asinikezwa umoya wobugwala, kodwa siphi umoya wamandla. Usethi Nkosi vula amehlo akhe ukuba abone. Fear, bazalwane, it won't take us where we are supposed to be. Ulokusaba, usaba into engaphezulu kwakho, bekhona abantu abangabhekana nayo. Ukhona umuntu ozafrustrated, mhlambe kulabo abafunda esikolweni na frustrated nje ukuthi uyacabanga ukuthi ekhaya akwazi ukukhokhela imali yesikole, but imali yesikole ayikhokho yena, ikhokho abasekhaya. Okunokwesaba lokuletha into yokuthi ahluleke ngento engabhekene nayo. Niyangizwa bazalwane? Ukwesaba kukwenza ukuthi uzithole uassume a certain position which you are not allowed to be in. Ngoba uma ubazi ukuthi as long as abazali besathi yesikolweni, noma ngabe kuthiwa kungabuya amahehe bangakanani athi uyakweleta, wena ungene ekweleteni, ukweleta okwabazali noNkulunkulu wabo. Niyangizwa bazalwane? You'll never know. At some stage, at some stage, you're going to come no. Asas anymore. Fear is an enemy of the people who wants to reach unto their destinies. Yabona nje wesaba nje uyithatha nje wesaba nje into ezimbalo, wesaba izinto ezingayindawo, wesaba webazalwane nizobambezeleka, nibambezelwa into esibiza ngokuthi ukwesaba. Uma ngabe ususerious nokuthi umbone uNkulunkulu ukuthi usebenza kangakanani, usebenza kanjani, xosha ukwesaba empilweni yakho. Ukholwe ukuthi uNkulunkulu unawo amandla okukwenza konke. The Bible says, but this needs amehlo avuliwe. You see, we can see with our naked eyes, but when we find ourselves ukuthi siyesaba, asoke sinibuze ukuthi siyakwazi nokubona kwelikamoya.
ngoba kwelenyama ungabona enye into kanti the same thing will come is very little. Ngizwa ngabazalwane, uma ubuka ngamehlo enyama ungabona okunye, kanti uma sowuvule amehlo okomoya uyobona ukuthi lento oyibona sengathi isidlakela wena uyintuthane kuyo ayinjalo kwenkamoya, sekwadilishwana nayo yaqedwa ngakwazi ukuthi ingcinaphi yakho ingcinaphi edinga ukuthi ube kuphi. IBhayibheli Genesis chapter 21 verse 19 isikhathi ukhala umfana ekhala ehamba nomama wakhe wagayi, mayekhala umfana besehlane umama exakekile engasazi ukuthi uzokwenzekani, uzwa izwi lithi no ake uphakamisa amehlo akho. Uthi mayithi waphakamisa amehlo akhe ubona umthombo phakathi ehlane. Ngiyangizwa bazalwane? Uzwa izwi elithi ake uvule amehlo akho. Uthi maye wavula amehlo ubona umthombo ehlane. Eyes, even in the spiritual realm, those are the important organs. Angisiyezwana bazalwane. Kwelikamoya asibe nawo ukuze khona lezi zinto esizibona zisesabisa sikwazi ukuyibona ukuthi uma zibhekene noNkulunkulu zikweliphi izinga, ngoba akukho okumahlulayo, akukho okumahlulayo uNkulunkulu. Bazalwane, let's take this very serious. As long as you fear, you will delay your journey to your destiny. Awudileyswa yimimoya, awudileyswa amadimoni, udileyswa into ongamelana nayo, le kuthiwa uvalo nokwesaba. Angiyangizwa bazalwane. Abantu abaningi ababambekile, abantu abaningi abangaphumeleli, abantu abaningi abaseyinkingeni, ababisebeyinkingeni ngoba nakho bona bevelelwa izinto ezahlukile nezivelela abanye. Ukodwa basenkingeni ngoba nako umoya wokwesaba uma ubagela bayavuma ukugitshelwa umoya wesaba. Namhlanje ngifisa ukuthi wazi ukuthi mkhulu uNkulunkulu ongakuwe kunalezi zinto ozibonayo. Uma kuukuthi uzibona zesabisa kungathi ziningi, okwazi ukuthi baningi abangakuwe. Leli qulu olibonayo lincane kakhulu kunequlu elingakuwa. Ngithi ngiyangizwa bazalwane. You must always say forward ever, backward never. Yabona uNkulunkulu mayese kwafaka endleleni, fanele uvele uyitshela ukuthi njengoba sengingenile nje, ngingenile. Into eyongenza ukuthi ngihlale phansi ukuthi angikhiphe endleleni. Kodwa mayese ngifakile forward ever, backward never. Ngithi sizwana bazalwane. Akukho engiyokuvumela ukuthi kulethe ukwesaba kumina. Kodwa ngizohamba ngize ngifike kwigcinaphi yami, ngoba each and every time sihlale sithi ingcinaphi yakho iyamemeza, iyakuqhweba, ithi woza. Ngesikhathi uza kuba khona into eyivukayo ezingamabhubesi, izinto eziningi ezivukayo ezahlukahlukeneyo ukuba zikuphazamise endleleni, but you must fear not. Fear must not be. Saphela izingisi. Praise the Lord. Ukwesaba akungabi ingxenye yakho. Amen. Each and every time mangabo usimisele uthi ngalo
statements in the Bible says, fear not. Ngesabi, ukuthi in the morning, iyona nto kubonakala ukuthi yona ingozi emntwini. Ngoba umuntu uvuka ekseni, avuke abeke izinto okuyizona ezimvimba ukuthi angakwazi ukuya empumelelweni yakhe. Azaphethalale athi ngeke sibe khona isidingo sokuthi ngivuke ngoba vele noma ngingavuka ngeke yenzeke into ethile nento ethile. Yini ngeke yenzeke? Don't you know that okungenzeki kuwe kuyenzeka kuNkulunkulu na? Are you not walking with God day by day? His mercies are new every morning. Umusa wakhe musha njalo ekseni. Angithi sezona bazalwane. Oyithi umusha njalo ekseni, okwazi ukuthi lezi zimpi oyilwila izolo wazinqoba namanje kukhona umusa olindele ukuthi uma ngabe kukhona oqhamukayo angeke kukwazi ukumelana nawe kukwehlule, kodwa wena uzokwazi ukuhamba uzufike la uNkulunkulu ekulindele ukuthi ube khona. I just imagine before I close. Imagine into eyodwa nje. Ethi ngesikhathi uAbraham ehamba noIsaka eya entabeni. Asibanga khona yini izinto ezazingenza ukuthi agcine ngafika entabeni. Kodwa umqondo wami ungitshela ukuthi zazikhona. Uma isekubuza umfana wakhe athi hayi baba, ngiyabona inkuni, ngiyabona umlilo, kodwa iphi imvu yomhlatshelo? Kufanele ushawe uvalo uthi yazi ngiyonikela ngayo uqobo lwakhe, ubese uthi ayake sihlale phansi ngizwa ngiphelelwa amandla. Angithi ngisho njalo bazalwane, ngizwa ngiphelelwa amandla. Kodwa into eyenza ukuthi ahlangane noNkulunkulu ngoba ukukhula kusikona ukuthi wathola imvu ihegekile, kodwa ukukhulu ukuthi entabeni wahlangana noNkulunkulu, wabona indlela uNkulunkulu angenelela ngayo. Ingakho mangabe sekhuluma akakhulumi ngomfana, akakhulumi ngomhlatshelo, kodwa ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Wayeka afike entabeni la kubonelelwa khona ukube wayephike nokwesaba. Amadoda amane uma esuka esangweni kukhona izinto ezazenza ukuthi angasafike lokwesaba, kodwa iqiniso ukuthi uma ayevumele ukwesaba ayengeke akwazi ukuthola lokudla elithi iBhayibheli afika abamakhosi. Ngoba bonke labantu kade bekhona nabanekhaya, nabazidlakela, nabaphilayo, nabalwayo, impi kaJehova yaseyilwile nabo yabaxosha. Uvalo bazalwane. Noma ngabe kuthiwa ngafika empilweni yakho ungahlaliswa yilo, vuka nalo uvalo uziyofika la uyakhona. Ulokuthi kodwa Nkosi ngazi ngizosizwa ubani? Ushizo kwabesifazane bathi akabona ngasi siyoliqinqela ubani nje, kodwa basho beyakhona ngoba bonke abantu abanovalo empilweni abaphumeleli, kodwa abantu abaphumelelayo abantu ababa nesibindi, abantu abangavumeli ukwesaba ukuba kubamba impilo zabo. Angithi sezwana bazalwane, aluthi noma ngabe lukhona ake sisho nje iqiniso sithi mhlamba singathi ngeke kube khona, sithi noma ngabe lukhona hamba nalo uliphethe, uhambe nalo uliphethe uthi kodwa umuntu malivela kusho wena uthi kodwa ngempela ubani oyongisiza. Luthi malivela luthi hayi wena ngeke uzuphumelele lapha uzofayilwa into uyaphendula wena uthi kodwa Nkosi yami ngempela ubani oyongisiza. Lithi maqhamu yabazalwane, izinto eziphikisana nawe azikuphikise uze ufike la ucontrol ukuya khona. Endiyomangala okuyothi uma ufike lo kwesabayo ungekho. Amen. Ingakho siyasithi
okwesabayo akukho lo mangala. Kodwa yazi lokho kwenzeka abantu abahamba benovalo, hambe novalo, avumeli uvalo nokwesaba lubamba impilo yakho lukwenza uhlale phansi. Sukume ngenyawo uthi valo onovalo izohamba nalo. Yabona lento yovalo futhi ungazi ukhathazeka. Ungalokuma uma uthi ngiyalikhasta ngiyalixosha isikhathi siyahamba. Ngalokuma ukhasa uxosha uzogcina usaba ngempela. Sukuma nalo uthi valo lami siyahamba. Siyakhona kodwa lapha. Yebo ngiyezwa ukuthi ngiyesaba. Nami ngixakekile ukuthi ubani ozongisiza kodwa sihamba nawe. Ngiyacabanga labo besifazane babehamba nabo kwesaba. Kubuye batshela kwesaba babe sebesho bathi awuqinisile. Ngempela nathi siyesaba kodwa sihambe siye khona. Yingakho babethi ngazi ubani. Ukuthi njalo mangabe uvalo noma kwesaba uvusa inkulumo babe sebona bephendula ngokuthi bathi ngazi ubani. Oyokusiza ngoba bayazi ukuthi mase befike kule ndawo impilo zabo after le ndawo ngesafana nakuqala. Fear not. Ngifuna nazi namhlanje lokho osukwesaba akukho. Noma ngabe ngathi baningi bakhuluma ngawe kabi, okwazi baningi abakhuluma ngawe kahle. Ngizwa basana Yusingakho nje kwesinye isikhathi kufanele ukuthi uvele ume ngenyawo uphakame, ume ngenyawo ujabule uthokoze wethwabe ugcwale ukuthula ngoba uma bekhuluma ngawe noma babona bebaningi kangakanani kodwa uvile enhlizweni ngiyazi ukuthi baningi abakhuluma ngami kahle. Ngoba baningi abangakini unalaba yawo. Asifambe sibeke yawo. IBhayibheli lithi mawufunda Isaiah chapter 60, arise and shine. Vuka ukhanye. Ngiyangizwa bazalwane? Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kufikile. Nenkazimulo kaSimakade iphumele phezukwakho. Ngokuba ubumnyama buyakusibekela umhlaba nesigayegaye abantu, kodwa uSimakade uyakuphuma phezukwakho nenkazimulo yakhe iyobonakala phezukwakho. Bamba lesicelo. Vuka ukhanye. As long as uhleli phansi, you will not shine. Amen. Bonke abantu ababanovalo bahlala phansi. But I'm telling you today, when you want to reach unto your destiny in time, at all cost, musu kuvumela ukwesaba kukwengamele. Ukwesaba akunanto yokwenza nto nendaphi yakho. uNkulunkulu onento yokwenza nento yengcinaphi yakho. Therefore, if you walk by faith, you will reach unto your destiny. Your destiny is calling. Arise so that you can shine. Arise. Ngabona lokuthi thina vele la ekhaya bonke abantu abasebenzi vele kusukume. Kenikela vele kusukume yini? Oda ngisazazi kahle inkampani kade ngayigcina. Uvele usukume nje. Phambi taxi rank. So mawufika taxi rank ukuthi mawubheka ubone ukuthi no. There is a gap that needs me here. Angithi sezona bazalwane. uNkulunkulu yazi uNkulunkulu ukubonisa kangcono into mangabe useduze kwayo. There is a gap that needs me here. And then besothi masokubuyile ekhaya uthi ngiyabonga Nkosi. Ngoba kumanje I'm going to plan
so that I can fill that gap. And when I fill that gap, I know ukuthi wena Nkosi ungibekela okukhulu kunaloko ebengicabanga. Angithi siyezwana bazalwane. Uvuke nje ngelinilanga kulabo abathanda ukuyosebenza emsebenzini yoqashwa. Uvuke nje ngelinilanga uye la noma ngabe ongezwanga kahle ukuthi kuyaqashwa noma kusini. Uvuke nje uye khona. Uma ngabe umoya kaNkulunkulu ukhuluma kuwe, wakwazi ukuthi there is a space that is open for you specially. Kodwa izinto ezivele zibekeke nje la. Zibekeke nje vele ihlale. Amhlawumbe nina asifani nane. Evele ihlale nje. Uthu ivele ihlale nje. Uyabona into ehleli inekusasa lakho. Just arise. Uye la udonselwa ngakhona. Ngoba la udonselwa ngakhona uzothi mawufika khona ube usuzithola wena sowudonseleka kwenye indawo. So uzithola sowudonseleka kwenye indawo. So uzithola sowudonseleka kwenye uyazithola sowumiphakatha kwengcinaphi yakho. Webazalwane, these things will only happen unto people abangena luvalo nabangena ukwesaba nabavuliwe amehlo abomoya. Athe ibona into la ngasinkulu abesethi mayebheka kwenamoya bonke incane abesesondela kule ngokuseyazi amandla wekho. Ngiyangizwa bazalwane. Let me repeat this. uDavid wathi mayebuka uGoliath wabona into azomkhulu uGoliath wazamuda wazaziphatha ikhaya wathi mayevula amehlo kamoya wambona uGoliath uthi uGoliath akayilutho kanti ngingamshana ngetshe. Ingakho lithi iBhayibheli kwathi masedwetshula phansi kuthi uDavid wagijima nesikilini sakhe wafuna ukuzona eqaqala lo layini. Thina siyazi ukuthi akuvumelekile ukwequla inganda uzithembi. Ngoba make wayeka uma ke kwadwetshula kusuke kuthiwa le ndawo i-territory yami le ngani territory yakho. Uma uke weqela ngapha kuyini usungdelele ngendlela ehlukile. Kufanele ngikwenze kabi. Kodwa uDavid ngoba wayesebonile kwenikamoya ukuthi lo noma ngaba ngaka la kwelenyama kodwa kwenikamoya akayilutho. Wakijima khona gijima nesilili. Eza umuntu ophethe ikhali, eza umuntu ofake isivikelo sabisayo. Elithi iBhayibheli wazayo ukuthi naye ufake isivikelo. Wathi mayesigqoka wabona simfanele. Othi wathi mayesigqoka hayi ukuthi wabona simfanele. Wathi uyabuka kwenikamoya. Wasibona ngasigqokile. Wabesebona mangisigqoka ngizosikulwa nazo. Ngoba lo ushayekile kwenikamoya ngingasigqokile. Awu uNkulunkulu sengathi ngisiza. Nazi ukuthi amehlo komoya asebenza. Asenza kube sengathi asihlehli asibuyele emuva. Uzuzibuza wena ukuthi siyahlanya kanti asihlanye. Ukuthi siyayisithi isimo masisibheka. Uthi ngabe wena ukuthi sisabisa kangakanani kanti thina sisibheka bese siyasilunguza. Sengathi singabantu abazalwane ababona isimo babese beyasilunguza. Bakabaqeda kusilunguza babeseleza basibonayo besusa kwesaba bebuyisa le ndaba ayibonile ngale ukuthi ngeke bahlulwe. Uthi David ngilanga uPsalm 119 verse 18 as I close. Nkosi vula amehlo ami ukuba ngibone. I so wish le ngaba umthandazo wethu. And let's not be lazy. Izinto ngeke ukwazi ukuzilwa mawusibona kwele nyama kuphela. Kwele nyama zifika zizidlakela. Kodwa kwelika moya zisuke zingento yakho. Yonke into uNkulunkulu ayibeka phambi kwakho ayinamandla okuhlula kodwa inawo amandla okusabisa. Ngoba mayiqhamuka ingathi isidlakela kanti isidlakela esingenawo amandla. Niyangizwa bazalwane?
vula amehlo ami ukuba ngibone izimangaliso ezisemthethweni wakho. Thank you, Lord. Sengiyavala. uNkulunkulu sengathi akubonisa amaqiniso akwelika moya. Akubonisa into ezifihlakele zakwelika moya. Mhlazana wafika kuleyo level ngeke uphinde usabe lutho. Kodwa yonke into uyofika kuyona ngesifuba. Baze babuza abantu ukuthi wenze ngani, wenza kanjani, nange ufuna ukuyibulala emncane kangaka, kanti wena usuyazi ukuthi noma ngimncane kodwa emsebenzini ngilukele kona. Amen. Amen. Ngiyakuzwa basalwane. Your eyes must be opened. Oh, I pray that your eyes, your spiritual eyes, be opened. Lord. Be opened. Be opened. Who knows? Who knows? Lao corner. It's not where you're supposed to be. But there is more that God has prepared for you. See those things in the spiritual realm. Bona kwelika moya. Bona la kuhleli khona uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu yini uNkulunkulu akubize athi give you. Hawe namandla. Kodwa uthi uyabheka wena ubona amandla engekho. Buka ukuthi kusho ukuthi ngale ngemkhulu kunalezi izimo ezibhekana nami. Elithi iBhayibheli akukho uNkulunkulu akuletha kuwe engazange akuvivinye akubone ukuthi unamandla